nisizwe nonke sivumelane sizomdumise umntwana uJesu oyinkosi sithi bayede nkosi bayede nkosi uNkulunkulu ekuqaleni nasekupheleni komhlaba imihla yomuntu yazwa ngowephela inani lezinwele zomuntu zazwa ngowephela ukucabanga komuntu kwazwa uwe uqobo akukho nayedwa ongaqonda umuntu ngaphandle kwamdalayo yingakho sihlangene singabantwana bakho ukuzozwa iziyalo zikaNkulunkulu nokukhunjuzwa iqiniso likaKristu. Siyabonga Nkosi ukuthi nangalesi sikhathi usenzele umusa ukuba sihlanganyele ukuzozwa izwi lakho. Engikhulekelayo ukuba mangabikho namunye ozophuma endandula ethi akezwanga kahle. uNkulunkulu wethu ongcwele ukukhulekela ukukhuluma iqiniso ngiseqinisweni ngokuba mayigoqa imihla yami emhlabeni ngiyakuma phambi kwesikelo sobukhosi ngilande ngikhulumile phambi komhlambi wakho. uNkulunkulu wethu ongcwele ngikhulekela ukuthi izwi lakho liguqule nami uqobo lingaguqule abazalwane bodwa ngokuba izwi lakho lidalela ukuba lisole likhuthaze liyale. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu ongcwele nakho konke kusazokwenza in Jesus name we pray, amen. Siyabingelela abathandekayo enkosini. I-protocol ngiyayi-observa yonke uyayenza mosha isikhathi. Ngiyakho